yena ntwana uyayewina boy. You happy man. I thought we were going to score. But I get umnandi boy. Mbana bengithi na uzofakela khiguli. Wena uthanda ukushaya wena noma ulitholile. But I get ithini injabulo. Awuvalile lapha emuva. Uvalile. Hayi kumede ntwana. Awuyazi. Uyamtshela ama red card ntwana umeke sure ukuthi udlala clean. Ubeke awuyazi. Uvela sovela ntwana wena mawuvela sozoqedelela. Sozoqedelela. Ngiyaqedelela. Ntwana mbana kithi. Hello man. Ithini injabulo. Lasi izinja ze TikTok ke. Wena sokusho uthube live use gaming. Makhenge? Wena usave ama penalty wena sokufaka ama save ama penalty. Samash. Ukhani boy. Masave lo. Ntwana. Uyiphabani for sure. Uyo guy crash yakho la. Master Chef. Master Chef. Oh, iyapheka le out. Iyapheka le out. No, kumele niphekele vandag. Kumele nipheke. Ushaya isitu. Ethuba. Ayi ntwana besithi mfana vandag uyakora. Ayi kwalile boy. Akolelona. Mara ntwana uyalida ngamakhulu. No, bafethu all the best man. Thank you Makhenge.